ngizobasiza ngilethe izinto ezizophilisa abantu. Kunenduku engangiyilandile, bangibona abantu eminyakeni edlulile engathanda kakhulu ngenduku esasibiza induku yemali evulela abantu amabhizinisi. Ngase ngithi mangihleli njengamanje uNkulunkulu wasengithela ukuthi hayi bo gogo, kunabantu lapha abaphunyelwe zimali bese lezi mali ziyavalwa zizodliwa iPhalamende negovernment. Ngifuna ukuzobasiza labo bantu. Ngikhuluma nomuntu la owabasebengozini yemoto ngo-2019 ngo-2020 until namhlanje ugijimana namaloya afuna imali zakhe zangaphuma. Ngikhuluma nomuntu la owavukwa yinto eyiqala emsebenzini bamyekisa umsebenzi, njengamanje ugijimana nalezi mali zakhe aziphumi. Ngithi kulowo muntu, njengamanje njengoba ngibhekene nawe, kunenduku engiyibiza uMabuyankosi. Le nduku ngiyivusa ngomlahlankosi bese ngiyethuneni ngiyothwebula isithunzi somuntu ongasekho emhlabeni, bese ngizothatha uMalandalanda, bese ngizothatha uMakhandebula, bese ngizothatha uMasondela, ngihlanganisa abovuka. Angeke ngikuchaze konke, zinye izinyanga ziyathwasa la ku-TikTok njengoba sengikhuluma, ziyathwasa ke manje. Izangoma nje ziyathwasa eziningi ngoba ngihlala abantu ngibasiza. Ngihlanganisa le nduku le, bese lowo muntu othi mina ngilahlekelwe umsebenzi wami engangiwuthanda, nanemali yami yangaphuma noma nanemali yami bangiroba, ngisano 3 months ngiyeke imisebenzi, ngisano 3 months ngilahlekelwe impahla yami, ngisano 3